Usuku uLesihlanu mhla ka-10 ku-October onyakeni ka-2025. Anginibingelele bese nginikhela phezulu izindaba ezithe zaba nohlonze eqenjini IFP. Iqembu le-IFP liyaqhubeka nembungazo eminyaka engama-50 lasungulwa. Lo mbungazo udlulele esifundazweni eGauteng ngomgqibelo zingo-18 ku-October kanti uzobanjelwa eJabulani Amphitheatre eSoweto. Umengameli weqembu i-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa kuyena ozokwengamela lo mcimbi. Umbungazo waseSoweto uzoba yithuba lokuthi iqembu le-IFP liqhakambise imisebenzi eliyenzile kuleminyaka engama-50 lasungulwa, liphinde lizibophezele eqhubekeni nokusebenzela abantu baseNingizimu Afrika. Umengameli weqembu le-IFP esikhundleni sakhe njengongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uphinde wavakashela umasipala iDitsobohla esifundazweni iNorth West. Lo masipala usufakwe ngaphansi kwehlo likahulumeni kulandela ukuthi ube nezingqinamba. Ekhuluma nobuholi balo masipala, umhlonishwa uHlabisa ubeluleke ngokuthi baqinisekise ukuthi basheshisa uhlelo lokulethwa kwezidingo zomphakathi ezifana namanzi, ugesi, imigwaqo nengqalasizinda. And they will need financial support and the national government. The reason why we intervened together with the provincial government and with the resources available in the municipality, we need to prioritize. Where do we start? Fix the first minor repairs to ensure that the building is intact, even the premises of the municipality. But above that, go to communities. I'm very confident that the intervention of the government will provide necessary resources to bring hope and trust back to the community of Ditsobohla. And on a quarterly basis, I will be visiting here and giving quarterly report even to you through the media yourself, because one is able to talk to the nation very quickly and easily through you as to what progress are we making. Kanti-ke lo okhulumela iqembu le-IFP umhlonishwa uMkhuleko Hlengwa esikhundleni sakhe njengephini likangqongqoshe wezokuthutha ngokubambisana nongqongqoshe wezokuthutha umhlonishwa Barbara Christie bethule ngokusemthethweni umkhankaso wenyanga yezokuthutha u-October. Ake sibheke esifundazweni iKwaZulu Natal. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu Natal ophinda abe ngusihlalo weqembu i-IFP eKZN umhlonishwa Thami Ntuli ubehambele izikhungo la kugaywa khona amaphepha kamatikuletsheni ezivivinyo zokuphela konyaka. Ubehambisana nongqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu Natal umhlonishwa Sipho Hlomuka. Umhlonishwa uNtuli uthi njengoba belungiselela ukubhala kwezivivinyo zokuphela konyaka bafuna ukuqinisekisa ukuthi amaphepha aphephile awaphutshuki nangephutha. Nongqongqoshe wezemfundo obevakashela lapha nathi njengehhovisi likaNdunankulu ukunika isiqinisekiso sokuthi njengesifundazwe sikulungeleni sesimini ngomumo ukuba kuqalwe ivivinyo zokuphela konyaka, ikakhulukazi amaphepha lana ebanga le-10 esibona ngazi ukuthi-ke zonke inhlelo ihamba kahle. Siyaqhuqhumezela kabafundi nezikole nje zonke ukuba ukuyilungiselela kuqine manje ngoba sekusele insuku ezimbalwa. Sifisela-ke nabafundi nje wonke amabanga, hayi ibanga le-10 kuphela, ukuba lo nyaka wevivinyo zokuphela konyaka ube nempumelelo. Ake sibheke esifundazweni eGauteng. Ungqongqoshe womnyango we-e-government esifundazweni eGauteng ophinda abe ngusihlalo we-IFP khona eGauteng umhlonishwa Bonkosi Dlamini usingathe ingqungquthela yezinsuku ezimbili ebidingida ngokuqoqwa kwezinto zikagesi ezingasasebenzi.
Lo mhlangano ubusingethwe ehhotela iThaba Eco eGoli, nokuyilapho umhlonishwa uDlamini etshele khona amakhulu ezithameli ukuthi lolu hlelo lokuqoqa impahla kagesi engasasebenzi luzolekelela ekusungulweni kwamathuba omsebenzi, kuthuthukiswe abantu abasha, kufukulwe namabhizinisi asemalokishini, kuphinde kongiwe imvelo. Yonke imizi seyinayo amafoni, inawo ama-laptop, inawo ama-ayini, inawo ama-fridge engawasebenzisi. Lezo zinto mayilahlwa noma kanjani zikhanda inkinga kwimvelo yethu, ziyalimaza inhlabathi yethu, zilimaza nje imvelo. Ngakho-ke kuyingozi ukuthi silahlwe noma kanjani. Njengohulumeni-ke sibona ithuba lokuthi kunokuthi-ke sicabanga ukuthi kuyinkinga lokhu, sibona ithuba lokuthi kufanele sakhe indlela yokuthi sifundise abantu bakithi. Inhloso yale conference ukuthi sithole esizosebenzisana nabo ukwenza lokho. Yiko simema ama-university, samema komasipala, samema namanye ama-departments ukuthi sikwazi ukuthi sipartner nabo, ukwazi ukuthi le nkinga singayithena kanjani ukuthi ibe yithuba lokwakha amathuba omsebenzi. Njengokuthi nje manibuka labo bahamba emalokishini abaqoqa amaplastiki namaphepha bayakwazi ukuwadayisa benze imali. Kulokhu-ke ukuthi-ke nathi sizobafundisa bakwazi ukuqoqa amafoni nawo wonke ama-electrical appliances ukuthi bakwazi ukuwaqhaqha, ngoba uma iphukile ifoni yakho noma i-laptop yakho kusho ukuthi kuphuke konke. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.